Mbukelo Perfect TV sakwemukela ngalesikhathi namhlanje siphethe iciko lihlabahle sekhethile hlezi likuphathela amahithi siphethe imfene ethakathe emini ke lena ke imfene emhlophe yasebisini Qhosha ngokwenza kwakhe sakwemukela ehlelweni lethu Perfect TV body ngiyabonga kakhulu nami ukwemukelwa ku TV enkulukazi iPerfect TV nje usushilo ukuthi ke imfenele emhlophe ethakathe emini kwaba ezimnyama ezimbi zala TV zibe ithakathe ebusuku uyena ukuqhosha ngokwenza kwakhe lo umfana uqheleza kakhulu online ngeyikhindi aphinde futhi abulale ngamahit angafuni singene la yangishisa ngisho ungishisa ngendlela esiyenza kahle kakhulu ngayo kodwa ekhaya khona umuntu ongamazi Qhosha ngokwenza kwakhe ongayazi umlando wakhe ukuthi obesebona uqhosha nje ogqilaza ngamahit online ayiqalanga lento lafana uqala uba umlandeli njengawo wonke umuntu iqalaphi lento mfethu inkunje ngoba nje usho ukuthi mina uhambo lwami lomculo liqale ekutheni ngibe umlandeli omkhulu kaMaskandi abaningi bebengazi kakhulu ngiyumlandeli webhova likadikadika nje isikhathi nje impela eside ngoba ibhova belihlale belizwa nje igama mangabe ibhova selihasha lapha neibongweni zalo lingasale legama lika Qhosha ngokwenza kwakhe so ke then ke kutheke emakudlula ke ibhova ngo2009 ngaqhubeka futhi ke ngawumlandeli wakhe khona eNdlonkulu ngoba kwakwaziwa kanjalo isitebule sika Mgqumeni kuseNdlonkulu ngaqhubeka ke nezinsizwa lapha ke oKhangelani noNelsani beqhubeka ka amagcokama then ke kwahamba ke base beyahlukana ke ngeindlela mina ke ngahamba ke noKhangelani then ke bafoma ke uKhangelani wafoma igroup osazwayo then ke ngase ngibame na ke induna ke yabalandeli ke bosazwayo so ke ukuthi ngingene e-studio ke ngikhipha i-album yami yokuqala kube ngo2013 ngakhipha i-album ethi A Point to Prove ingoma eqhame lapho yayithi ke iziqhomo ngaphinde futhi 2015 kwane album ethi ke i-competition ingoma ke eyayilapho yaqhamuka kakhulu ethi ke wamnamathela ne bese kuthi ke ngo2015 i-top 10 ngayikhipha i-album ingoma ke eyaqhama yathi ke osozimali ngo2016 ngakhipha iBakery ingoma yaqhama ethi ke amavukana semaningi maningi kakhulu nama TV asekhona 2017 ngakhipha i-album ethi Miss South Africa kwaqhama ingoma ethi amagquma amabili nethi ke uyadlala mpemu 2018 asikhipha ngealbum ngo2019 sakhipha ke ethi ke My Story ingoma kwaqhamuka ethi ke iMawuzeni nje yaduma kakhulu kwiMawuzeni then ngo2020 sakhipha ialbum ethi Welcome Back ingoma ke zaseningi lapho nje zayiqhamile njengele ethi khona noGana kudala ngoba nama type ukepitenes nesalukazi kukude show imjuju ayiziningi kakhulu hit album yes then ke ngo2021 ngasikwazanga ukukhipha ialbum ngoba kwase kune COVID singakwazi nanokuthi singene estudio record on time but ke kuthema kuphela unyaka ka2021 ngasepheleni kwawo sakhipha nje amasingle awu2 ingoma ethi ke amageja walingani nethi ke dololo then ke kuthe maqala ke manje lo nyaka then ke ngoJuly sakhipha i-album ke ephelele okuyiyo le oyiphethe njengamanje eneyingoma ke nje iqhileza kakhulu online njengengoma ethi ke iyakwehlula vele ingoma ethi zisathi ziyahleka ziningi kakhulu nje ingoma abantu abayithanda kakhulu kule album oyiphethe ngesandla ethi ke Tears of Joy siseza la yeah ngisafuna le abantu abaningi bahlezi beyibuza ukuthi uQhosha noMgqumeni nebond babe nayo because njengoba usushilo ukuthi uMgqumeni wayenza show ukuthi ayishintshe zasebisini ehasheni zayo ngingathi ngaba nenhlahla yokumazi engakabi uMgqumeni angimjwayelanga kodwa futhi lapho ngoba ngimbone nje ehostela edayisela ehostela ekhulu edayisela umalume wakhe ama-CD then ke nje ngangazi umuntu oyedesa ama CD then ke kuthe kodwa mina ngoba ke ngangivakashile eGoli then ngabuyele futhi emakhaya ngaqeda isikole kuthe ke sengikwamasho ngolunye usuku nje kwamasho futhi kudayisa ama cassette lapha kunezitolo eziningi edayisa ama cassette lapha kwamasho
Kobhuti wakhe lapha ngibona ke CD ke yabafana bamahawukela eyisihloko sithi ngubani wena mangiyabheka ngaphandle khona insizwe ezintathu kodwa le phakathi nendawo ngiyayazi le wayini ngiyibheka boyipho Mgqumeni phela ngangithi phela ukwakhe ngazi engakazi Mgqumeni ukwakhe ngihlahla ke kunama phone numbers ke ayengaphakathi kwi CD ngifonela inamba yakho ngifuna ukwakhe ngithola ukwakhe ngempela kwakhe ngiyakufanisa la kuweshe lo athi naye mina impela umahawukelo malume wami ngiyacula lapha ke siyacula thina singabafana bamahawukela sakho kwanokuxhumana ke nje ke nanokuthi ke umeze eThekwini ke nje uyena ube sengithintanga nje esewumgqumeni ke lapho sengazi ukuthi siyacula ke nje mina ngabe ngisebenza ehotela lapha eZimbabwe ngaleminyaka le impela seshisa kakhulu umgqumeni umeze eThekwini nje abheke ukuthi ngimenzela ama reservation lapha ehotela miyiphe phela mangu ngabo bookhela umuntu ongaphakathi osebenza khona ubhokhela ihlobo sakho ama rate athu kwehla kuphumana kube mnandi so ke ngaba nenhlahla nje leyo not ukuthi khona into eyispecial kangako ngami ukuthi mhlawumbe umgqumeni kodwa ke ngangumuntu owayekholelwa kakhulu kuyena ngoba my album iphumile ngangikwazi ukumfonela ngimnika feedback ukuthi ayila qhawa kumnandi kakhulu la ushaye kakhulu la nalapha futhi engizwanga kahle khona futhi ngimbonisa ukuthi ayilapha kodwa angichaze ngendlela achaza ngayo into nje engihlekisa kakhulu ngikhumbula nje esezoshona khona into sayidiscuss ngithi akhumbula ukuthi ngesikhathi amafoni efika lamafoni adlala ingoma like ingoma kanjani so umgqumeni wethu umeqala ingoma yakhe adlala ihlaba ezinto eziningi dlala ihlabo lezi ishintsha lizafaka esengomeni eyodwa before uqala ingoma emnandi le yanto yakhe kodwa kwathi ngelinye ngathi mina Mgqumeni kodwa lento yakhe ihlaba ezindi yasilimaza ndoda manje thina mangise taxini ngifuna ureceive ngengoma yakho manje ingoma izicisha ingene ku voicemail kusakhala ihlabo nje ingasapheli awuzami ukuthi ngene singakakwazi ukusika ingoma uyisikela ingoma lezi kwangakafiki yonke lonto amafoni esafika idlala sekuqaleni ihlabo kuphela vele idlala ihlabo kuphela manje ngisakwazi ukuchoma kahle ukuthi abantu beze ukuthi le phone ireceive ngengoma le phone yabo Mgqumeni futhi ukukhala ihlabo nje tin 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 ihlabo sakho wahleka zwalala cha kulungile boss ngoba ngiyakuzwa ukuthi ngoke ngiyibuki bhekisisa leyo ngebhadi wagcina ke edluleke emhlabeni ke iphova likadikadi kodwa nje into leyo izinto nje njengalezo sisibonelo nje ukuthi insizwa inamanqoko le kakhulu wangeke ukuhlala ungahliki la khona nomgqumeni khona wangwazi umangala ukuthi lensizwe nolaka kangaka ingomeni mawusibona bukhoma kodwa ungaphiki ukuthi hayi umgqumeni fethu ngiyazi awugcinanga ukuba nobudlelwane nizwane nebhova ngale yandlela leyana same thing kodwa abantu bayibuza ukuthi uzwana kanjani nomgqumeni uzwane nendidane futhi ngendlela eyodwa uzwana ngayo nebhova uphinde uzwane nendidane same time wala abantu babezitha indidane angikwazanga ukuba ne chance ukuthi ngiyazi kahle ngoba nangesikhathi isacula nomgqumeni bese singakhona ukuhlangana ngama shows mhlawumbe siyobu ngoba indidane iyacula nayo umgqumeni then kodwa kubanga isikhathi eside kangako so ama shows abaningi bebenzele goal so indidane umuntu engingamazanga kahle so ngisasupport umgqumeni ke mina vele indidane nje kwangeyona nje umuntu engangimuzusisisa kahle phela ngoba umuntu oyegadla kumgqumeni wayegadla kuzwele kithi kakhulu yabo nale ibhova ligadle ngale kodwa ke indidane naye ibuye ibe namandla kakhulu futhi mayibuya ngoba yayimandla kakhulu lapha ebhuqeni idelela kakhulu futhi indidane so ke kwagcina nje kunama rivals abalandeli lapha nangapha kuyimi ngiphambili ngapha kumgqumeni uvelo ngapha kukubi nje impela kukubi so ke kodwa ke nje nanokuthi ke phela usaphuza nathi ku understand umdlalo kaMaskandi ukuthi uhamba kanjani then ke kodwa eseshonele kumgqumeni ngicabanga ukuthi kulapho khona okwa into nje eyaba inhle ngendidane ukuthi kwathi makushona umgqumeni mina ngingasho ukuthi ngiyakhumbula ukuthi
indidane ngomunye abantu ababefisa ukuze emncwabeni webhova lakaDikadika kodwa ke yangakhona ukuza ngoba ukukhuluma kwakuningi kakhulu uyabona kwakuningi kakhulu ke and abantu babengaka understand le nto ukuthi there was no way ukuthi indidane yayingaphatheka ekudluleni kwebhova ngoba nali ibhova lalingeke liphatheke ekudluleni kwendide ngoba lapha musubheka bobabili labantu babedingana kakhulu indidane yayimdinga uMgqumeni ukuze iphakame noMgqumeni ukuthi wayidinga indidane ukuze aphakame ngenxa ye competition eyayisikhona so ke kodwa abantu abaningi bangeke bekwazi uku understand lokho ngoba babebukeka abantu beyizitha lezi ngempela engabulala ngisho isihlangane ebumnyameni kodwa ke into yaba inhle ngendidane ngayithanda kakhulu ukuthi esedlulile emhlabeni uMgqumeni ayikaze ikhiphe ngisho yodwa ingoma eyayincofa ibhova lakaDikadika lokho kwanginika isign ukuthi insizwa leya nomuntu lo yena uyaphila akanayo lokho thina besimcabangele khona kukho ngoba indidane yakuhlonipha ukudlula emhlabeni kwebhova ayikaze ikhiphe ngisho yodwa ingoma kwala noma ngikhumbula ngenye event eyakuyaba khona eyayikuhlelwa amahewu nelanga ngomunye unyaka la khona indidane eyaperforma khona ingoma eyayithi awusilidla amanzi eyayishaya kubole ukuthi kithi le ngoma enzima kakhulu so yathi mishaya le ngoma indidane bangakuthokozela kakhulu abalandeli bakaMgqumeni lokho ngoba yayibukeka isagadla kuMgqumeni yabona kodwa yona yayingaqondeli ukugadla kuMgqumeni kwakuyingoma yayo vele edumile eyithandwa abantu yabo so ke yimina engathatha ucingo ngayifonela indidane ngathi ndimande lapha kukhona into engehlanga kahle ukuthi lezi ingoma lezi ubugadla kuzoMgqumeni uyoyiperforma lapha akusiphathanga kahle ngoba thina ngeke sisabanayo uMgqumeni ukuthi angene naye perform ingoma ezobe igadla kuwe so ke into engayithanda kuyena ukuthi I understand into engabe siyisho ngoba sasingasho ukuthi leyo ngoma ivalwe but sasithi thina kuyazwela kakhulu kithi ngoba thina ngeke sisakwazi ukuthi uMgqumeni sithi akavuka adlalele ngoma ethi lafudumala mthatha umuntu oqamba amanga noma lethi ogezikwa ngoba yithi nathi besasibona mayishanga lo uMgqumeni ngempela siyajabula kahle ugadla kahle kakhulu impela so ke kodwa futhi sasingenankinga mangabe idlala abalandeli ingoma yakhe ngoba nathi mangabe eqhamuka umuntu edlala ingoma ngemoto evule kakhulu edlale yakhe le ethi awusilidla amazi nathi ngiqhamuka nami ngifake kaMgqumeni egadla vele ingqoma ephezulu kwangenankinga lo inkinga manje ezoperforma yena thina singasenayo ukuthi ezoperforma nje yabo kwazula kakhulu way understand lo nto ugcwensa wayixolisa futhi kahle kwakhombisa umuntu nje obukhulu kabi kwala noma abanye babalandeli bakhe babekhombisa ukungayinameli le nto leyo ukuthi whatever kodwa yena wama esinqumeni sakhe sokuthi uyayihlonipha ukuthi leyo ngoma ngeke azaphinde ayiperforma sakujabulela kakhulu lokho ke so ke mina nje ke ngangazi nje kube nenkinga naye ke ngoba ukwenza kwakhe kwakhombisa ukuthi akazabe nenxa akasenayo noMgqumeni futhi uyikulela nomculo wakhe futhi andike into engayifunda kuyena mina undimanda ukuthi lo mungambheka kahle kwakuumuntu nje vele oyikhonzele nje ukuthi yena ufuna kube nomsindo nothi ngoba xaxawana nawe noma yini ufuna nje ukunyakazisa nje akunyakazise nje impela ukuthi cheka nje ukuthi ine kangana so nje umuntu wayekhonza ukudlala kakhulu nje ucwensa and nje angazi ngathini ubuyena ngaphuza ukubaza and ngiyacabanga futhi ukuthi ngaba nenhlahla ukuthi ngicine ngimazile and ngim-understand futhi Fethu ungena wakhe emculweni ngiyakhumbula ungena ngo-2013 ngakulandela kakhulu but amaphepha abalandeli bekugxeka bethi yini esingayilindela ukuqhosha umlandeli akazi ukuthi uzowamanzi wabona ngoba into ayibakhulumisa kakhulu abantu ukuthi ukudlula kwebhova emhlabeni baningi abantu abangena emculweni kade begida abanye bebesondelane nabo abanye basala endleleni babesho ukuthi noKhosha uzovela uyalapho naye ya khona
ngathi lo ukuningi amazwi a discourage kakhulu kodwa ke ngaphiwa ngokuthi as long as ngiyazi into engiyenzayo and futhi ke nami ngangingadazenkani ukuthi angizukwazi ukuhluleka noma ngizohluleka but ngithi kobonakala khona ukuthi khamba kanjani but into engayigwema ukuthi ngifune ngizame ukuthi ngibe yimina ngingabi uMgqumeni because angimboni umuntu ongafika esikeni kaMgqumeni uMgqumeni wabayedwa wacula samthanda samlandela futhi akasophinda bekhona omunye ngoba ngisho abathi badlala ushuni kaMgqumeni ya bakhona kucishekele ngakhona sonke isikhathi kodwa mase ngene uMgqumeni ngoma kaMgqumeni uyozuthi hayi ke uMgqumeni ke hayi phela ubuzuthi awunqo wakhe ke manje yabo so ke ngasiza ukuthi nje ngibe yimina yeah and ngangena futhi sengazi ukuthi kule ndima kubanjwana ngophondo kakhulu ngabona hayi avele angifike ngingeli iphundo nje nginqinisa usimpondo ngingabambeki ngoba mawuthi ufika nje usuyinkunzi usumile impondo bazokubamba ngazi impondo lezo usele ophondo ukwayithola ndoda endimeni akazi ngibanje azange baje ophondo ngani ngafika nginqudulu ngayikhipha impondo ngabo ngabe laba iphundo wabambeka lutho ngeke ngibambeke ngophondo fethu ayisibuyele emsebenzini wakho yini lesesingezini yonke ihloko sealbum yakho isingisi akasiqinaza ndoda no akusikhona ukudenza ukukhuluma nje iqiniso iqiniso nje elithini mina ngalokho iyona into leyo engifuna ukukhombisa ukuthi mina bengilandela uMgqumeni kuphela ayikho into special ngalokho ukuthi nje kuphela bengilandela uMgqumeni iyona into ngoba angifuni ukumlingisa ngokucula but uMgqumeni ama-album akho onke bewakhipha ihloko zayo makuthiwa mekhipha iqembu uthi uMgqumeni bekuba isilungu from eqala zokubalela eqala wathi easy come easy go wathi tomorrow morning wathi adore wathi jukebox wathi magic wathi emva magic kwaba yini I think kwaba SMS SMS kwase kuba autograph after autograph u10 uma seshonile emhlabeni waphindwa wakhipha secret ekhiphe engaphansi ethuneni ayihamba kwenyathele fethu Qhosha awusize la khona uculi nje angeke ngibasho ngegama abanye bangaphezulu ngeminyaka beqalile endimeni nawe khona awusena 5 years ekhona endimeni akawazange ekhiphe hit song but wena hayi usenzela show fethu hayi ngilokho ngakuthini into mina ni understand ukuthi akekho noyedwa umculo ongena e-studio ethi ngifuna ukucula ingoma embi ungayikhipha zibe u45 ngoba usukuze themba zonke lezo ngoma ebese ke kuba yibona abantu ke bashoyo ukuthi nansi ingoma ikhona hit into engayisho mina ukuthi ihit ngeke uyibudgetele ngeke futhi uyihlele mawuthi uyayihlela ngeke iziyenzeke ukusho nokucule okusemandleni akho bese ke uyekela abantu ibona bazoyikhipha ihit kuukuthi ke la kumaskandi ukubona nje ethi umuntu ayi ingakakhiphi ngisho kuyikhipha album ayi ngiphathele ingoma ezu14 zingama hit zonke singakayizwa thina abalandeli ihit ephi phela ngoba ingoma kuthiwa ihit ngoba isuke abantu esuke beyihitisa isuke ihita kubantu kusho ukuthi shisa ikhona lapho nalapha manje mayisekuwa ayikashisi ngisho so ayikashisi ihit ephi yabo so mina ngiyaye ngithi ngizokusemandleni nami bese ngikholela ukuthi abantu sengathi abantu bengayithanda into engiyenzile akukho futhi ngathi kuyimfihlo noma yini qha ngabe ngidlala ngawo ukuthi ngingena studio sengazi ukuthi cha akukho phela nje ngasathi mina uNkulunkulu wami nedlozi lami usengakimi ukuthi mangikhipha into abantu beyithanda and mhlawumbe ngelilanga ngoyikhipha futhi i-album thola ukuthi awodwa uXhosa wakhipha ingoma ezimbi zodwa ngoba engaqondile nami bengele ngithi ngiyazama ukuthi ngifuna ukukhipha zibe mnandi zonke njengabani shuthi nje mina yonke leminyaka nginenhlahla impela okusho ukuthi mhlawumbe istyle engicula ngaso esinenhlahla vele samba awucompete namuntu ngesityle
esinenhlahla nje ukuthi ngikwazi abantu sebeze basijwayela ngoba ngiqala impela baningi ababegxeka kakhulu abanye begxeka bengakaze bengize ngisho ungizwa ngoba bazi ukuthi bengumlandeli awubetshena uzoshaya ushuni weprof etshela mhlawumbe ukuthi nami ngizofika ngishaya ushuni weprof wenenye voice eyishintsha uyashintsha noma ka8 leya voice yakhe ayenze bencane ayenze bebold ayenze beneutral so ngeke ngikhona ukufika lapha but no angibe yimi Fethu kulama hit akho lawa engivame ukubona emahitini akho ayikho ingoma angayizwa kumapiano ayikho angayizwa kugospel uyicala phansi ngiyazi kuyenzeka ingoma ihit kulamaskandi kanti umuntu uyithathe somewhere umfudumezo kodwa ke angifuni ukukhumala lokho mina ngikhulumela ngesingawo ukuthi ama hit akho kusuke kuyingoma yakho nje straight ukuthi nginenkolelo ukuthi eziciko mina ngikholelwa kakhulu ekucompozeni ayikho into engijabulisa nje ukubona ingoma eqanjwe yimi ya arrangewa yimi yaculwa yimi ukuyibona sekuyiyona okugidwa ngayo emakhaya noma kwimicimbi eminingi sekujatshulwa ngayo and kunokuthi ngithathe lezi ngoma lezi engiyibona seyidumile emakhaya bese ngiyithatha ngizoyifaka isigici sengiyithosile ukufudumeza ukuthatha into esike yezwakala uyifudumeza eyomunye umculi kodwa mase uyithosa usukuthatha mhlawumbe ingoma yegoso lelangakini uyizodla efika ukuthi ayi mina ngifaka igingqini manje yabo bese yahitha so mfethu lapho nje ke ngiyaye ngugweme kakhulu lokho because ngicabanga ukuthi makuthiwa urelease album abantu abaningi basobe befuna ukuza into entsha uma befuna ukwenza into entsha ngicabanga ukuthi okunye kwakho lokho kudala ukuthi ingoma zami zihithe ngoba kusuke kuyinto entsha abaqalayo ukuyizwa yabo yabaqalayo ukuyizwa so ke into mawuqala ukuyizwa kanti futhi imnandi iba nesasasa kakhulu impela kufika kanjani kuwe mfethu Qhosha endimeni usanda kufika ngalesa sikhathi shaya ama award although kukhona basebetha inkosi yasebasontweni hayi wona kwakuyona impela wesonto phela ngoba sawashaya emakholweni kodwa kumnandi kakhulu ukuthi aye more powerful than ama award aseyinsizweni ngoba lawana aye live ku SABC 1 yes live hayi labadlala sephindwa nakhona ama highlights nakhona ama highlights yabo lapha kwakwa live and akunikeza i-recognition enkulu and kumnandi kakhulu kweni award mfethu afuna ukudlala ngawo it's not about imali ukuthi ihamba namalini but ukwini award kusho i-recognition emsebenzini wakho ukuthi into oyenzayo abantu bayayibona futhi bayethakasela kakhulu so i-award yona ekunikeza i-exposure enkulu neqinisa i-profile yakho ukuthi cha lo muntu ngempela i-artist elivuthiwe hayi impela washaya impela ngufakazi hayi kanye yes wena kasixoshi kumambukazi lapha esontweni abathi niyabaqeda so kodwa mhlawumbe uma sibuyisela kulokho sizobuyela futhi siphinde futhi sibuyele nje naye lapha khona mangabe uzoyibona le interview sengathi angasibuyisele esontweni because la ama award thina siyawathanda kakhulu mamambokazi asizwele Qhosha ukuthi awadada igcina unombuyisele esontweni yes cha ngiyawashaya ngapha esontweni ngoba lapha ngicabanga ukuthi into enenkulunkulu phakathi inobulungiswa yikho ke nengoma itrend awemanje yes Jehova kumele ndlala itafula phambi kwezitha iyakhala mfethu kunezimo nje ezikhona mfethu le ngoma inhle ngoba irelate kubantu abaningi exactly and empilweni kunabo labo bantu ukuthi mangabe kukhambela kahle bengaphatheki kahle kodwa manje izinto zakho zizimbi kakhulu bejabule kakhulu impela abantu abaningi bayakuthanda mangabe ungenalutho uhlupheka uqala ke ukuba nezitha mangabe sokunezinto nazo uyabo so bazokuhleka abantu mangabe bazohleka impela mangabe kusakubhedela uyabo so kodwa ke uNkulunkulu uhlale ebona ngaso sonke isikhathi ngoba uma ungabheka kahle izingane eziphumelelayo zibheke imva lazo ukuthi isukaphi qinisile yeah mfethu ingoma umntalapho awuhlala ungabe khona umaskani nawe sesathola ukuthi nawe ngoqhosha talapho umkhaya wakhe
saba nenhlahla ukuhlala nomkhaya wakho la walisho na iside lakhe le story washo futhi uthi cha ayisekho le nto izinhle yonke into right manje awukhona nivela ukungcwekisana noma wena wayigadlela wathinteka yena kuyenzeka ukuthi ushaya ingoma umntalapho uyibhekisela wena just ukutalapha nje ungatalaphi umuntu wathinteka umuntu ngingathini akukho ukudinge engingakusho ukuthi angazi ukuthi uthini mina nje kodwa ngokwami ngicabanga ukuthi kuyenzeka yabo mawuzwa mawujikijela ehlathini mujikijela ehlathini lapha awazi khona lapha phakathi ehlathini uyozwa ngokukhalayo ukuthi kushayeke khona makukhona inje uzothi makukhona isikhobo uzothi makuyimbozo uzothi yabo so ke kungenzeka mhlawumbe ngakhipha ingoma mhlawumbe kwase kuba khona abantu ebathintayo kakhulu okwangabhekile kubona yabo ngicabanga ukuthi kwaba into nje ekanjalo qhawe so ke ngoba mungabheka kahle mhla ngikhipha ingoma ethi amavona asemaningi angidida baningi abantu abaphendulayo exactly yes abanye ke kodwa namanje nabanye basaphendula baningi kakhulu abantu abaphendulayo kakhulu ngazi ukuthi bangaki inkinga ke yabakhona kwaba ukuthi abanye babo ngathi abanye abaningi babo ababekushila kufinyelelanga kimi so ke ngaze ngacela mina ukuthi mhlawumbe umuntu mawukhona into ayishile ngomeni yakhe ebheke kimi ngihlala lapha number 6 Mthembu Avenue akawungilethele endlini ngoba manje iyogcina ingafika ngaleyo nto kimi mangabe ngingalethelwa ngendlini ngoba uthola ukuthi nalezo ngoma mhlawumbe ezinye azikho kwakho nezitolo nasemsakazweni ayidlalwa futhi manje ngizoyizwa lapha into kuthiwa ishishiwo kimi ayilethe endlini straight yes vele ngilethele endlini ngomuntu ukuze ngizokwazi ukuthi ngiphendule gadla lethi ayabuzwa basebisini wafika endimeni futhi ngibonile ufika wasebenzisana noMthandeni kwenye album phinda futhi wasebenzisana noKhuzani okukhombisa ukuthi awuthathi side no anginalo side endimeni namanje futhi side akunalo ngisebenza nalo umuntu osuke efisa ukusebenza naye exactly and futhi ongasafisa ukusebenza nami futhi ayikho futhi inkinga lapho because la kuse businessini lomculo kuyasetshenzwa akubelethwana mfethu usithathe lapho Luve mfethu waphela mina uqala ukuzwa uLuve ngawumuzwa ngawe ma album yakho njalo behleze eqhamuka mfethu iyahleyisa indaba kaLuve mase ngiqala emuva uLuve ufike wasebenza besebenza noGadla uLuve esebenza noGadla mina ngiqala nje ngomhlanga kuhlangana noLuve wayesebenza noGadla benoma wakho omncane la usinothile so mina ngingakaculi ngaleso sikhathi becula kwiGadla nesangena ngambona ukuthi nekhona kakhulu Luve because uyena ngibona ukuthi nama backings nje uyena umuntu opowerful kakhulu nokwazi ucontroller nje lawa boshaya ifirst part ne second part then wagcina ke noma ngingazi ukuthi kwenzakalani kuGadla wagcina sewumuntu ongasasebenzi noGadla futhi khona iqembu acula kulo umbhaqanga ukuthiwa yini umbhaqanga amabhungu ya kumlahla amabhungu ngathi mina wendoda buya ngapha kuMaskandi ngizokhipha ialbum la ngo2013 ngathi woza sisebenze woza sisebenze lento umbhaqanga ngiyiboni kahle noma ungayenza iceleni kodwa ngina ngapha kuMaskandi ngibona ngathi ikhona lakho likhulu kakhulu athi hayi anginankinga zosebenza so ke ngase ngicela kuGadla ukuthi hayi iGadla
umboleke noSinothi, uSinothile wayebhekela